Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba ezimnandi, Mayeni, our favorite wife from Uthando Nes'thembu, lana obehalalisela umndeni kodwa ubaba Mseleku ovezile ku social media wase congratulations Mayeni. Masibheka la kuvela ukuthi Mayeni's fashion collection. So mawungenaye Mayeni ngicabanga ukuthi ku Instagram ukhanya yini usungabheka kuhlobo lempahla nazo, ubheka usize, ubheke nokuthi kubiza kanjani. Izinto ezinhle kanje ngasho ukuthi sizoyiletha la mase siyayijabulela sihalalisele ngoba mabephumelela siyabahalalisela. Uma kwenzeka okunye futhi siyetha sizobahleba kancane. Ungachopha ukuthi why phofa kuMayeni kaningi kungaye phela lokho. Sihalalisela uMayeni lo umnikazi wale ndaba. Niyambona nje futhi naye ke la ngathi uye nje ovele waqhakaza kakhulu. Yena uqhakazile kuMayeni. Uda that thing nje ehlukile. Bahle bonke amakhosikazi Mseleku ningangizwa kabi, siyabathanda futhi ngokwahlukahlukana kwabo, kodwa ke mina favorite yami Mayeni. Noma enazo ke lezo zinto lezo esibuye siyihlebe. Mayeni kuzumangwabe, kuzumacele noMakhumalo. Ngibathanda ngokulinganayo ukuthi laba bawu2 uMayeni noMangwabe ibona abahlekisayo kimi mangibuka ishow. uMayeni ngiyazi vele ukuthi uzoba unbothered. uMangwabe ngiyazi vele yena ukuthi uzolobe busy ke encishwe Mseleku oxygen enza show ukuthi uMseleku uyajuluka. So ngalezo izathu ngicina sengifuna ke nami ukubuka ishow ngiqhubeke ngiyibuke njengani noma nje ngibuye ngingayithandi kwesinye isikhathi. Kodwa bengazile ukuzolanda bengifuna ukungichazela ukuthi yini nizonhleze ningizwa ngithi uMayeni noMangwabe ibona benza ukuthi ngibuka Uthando Nes'thembu ngilandele ishow njengabanye. Hanibuke ukuthi uMayeni muhle kanjani. Hey lo mama uyangichaza masezothi phela mangikhuluma bathi ngikuhlaza, sokungcono vele ngiyithulele. Ngizothi ngiyakhuluma bathi ngikuhlaza, mangakhulumi basa ngothando lomndeni, azathi lo mndeni aphinde futhi athi uMseleku lo baba. Kodwa kwesinye isikhathi ke nami ngiyekubone ngithi hayi Mayeni seku off. Kodwa ke izinto ze-show zenzele ishow. Mase beveza okunye okungasekho kwi-show fanele sibone ukuthi phela lokhu basesontweni la bakwenye event sibe nama-comments ahambisana nendawo akuyona. Hayi ukuthi manje sekwenzeke enye into ekufanele ngabe nathi sithi halala sesibuyela lapha emuva sithi hawu kuleya episode kodwa wawenza izinto ezinje wawukhuluma. Yabo lokho kusuke sekuziveza nje njengabantu abangakhulile. Bengazile kuzoxabana nani bengizontshela ukuthi isithando sethu Mayeni uyaprogressa. Sibonile lana ekuqaleni umsebenzi ade wenza omunye neproject lapha esikoleni bephi ingane izipho kuyinto enhle. Ngaze ngachaza ukuthi nawe uma ufuna ukwenza ama-projects afana nala wenze njani, ulandela abantu abanjani. Lana ke ngathi nakho futhi usengena nakwi-fashion kodwa akusikho kokuqala. Angazi noma bavula enye indawo entsha yini ngoba ubaba uMseleku ugcine ukuthi halala nje sesibona nezingane. Hayi ke ngathi nami ngihlale phezukwayo ke le ngoba phela into enhle. Ngiyayithanda leyo ukuthi sijwayele umoya wokuncoma ngezinto ezinhle, kungabi ukuthi sigcina ngokuhleba kuphela. Ukuhleba kumnandi ku-addictive kodwa futhi kumele sibuye sikuhlehlele ngoba siyakwazi ngithi ukuhlehlele. Makufanele ukuthi sincome futhi sigijime phambili sishaye ihlombe njengejubane elifanayo masizohleba. Asivale-ke lapha. Uma ungaka-subscribe, please subscribe uma uyithanda izinto ezenzeka la. Ngenza ama-TV shows amadala namasha, ama-reviews, mase-ke sifaka neyethu imibono, sifake-ke nokunye sesikubona ukuthi kubheke eceleni. Kusuke ngaphoqelekile ukuthi silandele ngqo into leyo oyibone kwi-TV. Inhloso yokwenza leyo TV episode or review ukuthi sisho ukuthi abanye abantu bayibone kanjani. Lawa akathandwa abantu ukuze abantu bezogcina bewabuka. Ngoba angathandwa umuntu asikho isidingo sokuthi wenze into engazobuka umuntu, angithi? Angivaleke lapha. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.